Nginibingelele ngiphinde nginamukele nonke abathandi bomculo wamaskandi ke-channel-ke enilethela iy'ndaba zamaskandi ey'fika ngaso-ke isikhathi. Umlandeli-ke kamaskandi-ke umlandeli kaKhuzani-ke ukhiphe ngokusobala ukuthi cha, iqhawe lakhe-ke uKhuzani-ke uvimba-ke yena-ke laphana-ke noma-ke umaka yena-ke umthandeni ngengoma-ke kamthandeni-ke ethi-ke iParis okumele ngabe-ke iyona-ke ezohlukanisa-ke unyaka njengoba-ke noKhuzani-ke naye esengenele-ke futhi-ke laphana-ke ey'ngomeni-ke zokuhlukanisa-ke unyaka. Umlandeli kaKhuzani-ke uyachaza laphana-ke ukuthi ngempela-ke uKhuzani-ke ube wrong ukuthi-ke akhiphe-ke ingoma yakhe afune-ke ukumaka yona-ke iParis. Kodwa-ke mbukeli-ke ngabe wena-ke okwakho ukuphawula kuthini ngaye-ke lo mlandeli-ke kaKhuzani okhuluma kanje? Kodwa-ke abanye abalandeli bathi kungani uma-ke uKhuzani-ke esephazamisa-ke yona-ke ingoma kamthandeni-ke abantu-ke bakhulume kangaka, kodwa-ke yena-ke umthandeni wakwazi ukuthi-ke ephazamise laphana-ke ingoma-ke kaKhuzani-ke ethi-ke iy'tshele ngesikhathi-ke umthandeni ekhipha-ke amageja. Anginibingelele bafowethu qalo zonke ngomthandi kamaskandi bonke amaskandi ngiyabathanda, kodwa ngigcishe ngala mathathuka ama-CD akule monto, amanye asendlini, amanye akwenye imoto. Lento engizoyikhuluma bafowethu is very sensitive. Kahle ayikho sensitive, but i-sensitive ma ukuthi uphelazekile ngokwengqondo as umthandi kamaskandi, as umthandi weqhawe lakho. Yabona bafowethu, sikhulumela iqiniso, limsulwa linjalo. Lento yoqhawe lami inhle kakhulu futhi iyabasupport abaculi ey'ntweni ey'ningi, kodwa lento kwaqhawe lami ayiwuthuthukisi umculo nabanye abaculi when it comes to ingoma yokuhlukanisa unyaka, especially kwi-top 10 okhosini. Mhlambe angazi noma silahlekelwe yiminingi yini yokuthi yini ingoma ehlukanisa unyaka, ngoba one, ingoma ehlukanisa unyaka ingoma ethandwa abantu nedlalwe mostly kuzo zonke iy'teshi, enesikhathi iphumile, ethandwa abantu. But njengamanje I'm confused ukuthi ingoma ehlusa unyaka kusaya ngokuthi ingoma emnandi yini noma sekuya ngokuthi abantu abaningi bagcishe ngakuphi. Uyabona, uma kunengoma kamaskandi especially mhlawumbe kuzobe kamthandeni noma kube kaKhuzani, bese kuba ne-hit lapho ngaba yipiano noma igqomo, noma ngathiwa lezo ngoma lezo zimnandi kanjani, kodwa ngenxa yokuthi kunoKhuzani futhi kunomthandeni ngeke baze bawine lawo bantu labo. Ngifuna ukubuza bafethu ukuthi kuliqiniso yini lento esiyenzayo singabalandeli bomculo bakamaskandi ukuthi siwubulale kanje umculo, ngoba ukubulala umculo lento esiyenzayo. Njengamanje akekho ngazi ukuthi iParis idla ikhotha, ishisa ikhotha lapho yangakhona abantu bakufuna iParis. Besikuphi-ke isidingo sokuthi kukhishwe umjolo, ngoba nakho kufanele uyonkanka ini iParis. Umjolo kaKhuzani ufika vele iParis iyavutha phela, namanje futhi iParis iyavutha. Angithi kuba sihlangene njengabaculi bakamaskandi ngabe iParis iyona ephushwayo kube iyona ewinayo. But njengamanje ngenxa yokuthi sihlukene ngamaqembu, sazi ukuthi kufanele kuwine iqhawe lakho, even if ingoma yeqhawe lakho ingasimethi istandard so omunye umuntu okhiphile ofanele ngabe siphusha yena. Ningixolele-ke mina angikho hypnotized, angiphelazekile ngokomqondo, ngiphelazwa yiciko engililandelayo. uKhuzani ngiyamlandela impela kodwa akangigqilazi. Yingakho ngikungibona ngabe ngithuka abantu kwi-social media ngoba angigqilazekile. Ukuthi nje iqiniso ngizolikhuluma ukuthi
ukube besineqiniso sonke kulonyaka bekufanele ngabe sonke as umaskandi sivotela iParis despite ukuthi iculo ubani ngoba kahle kahle i-definition noma i-meaning yengoma ehlukanisa unyaka ingoma kuye kube ingoma eno 3 months iphumile kuye kube ingoma eshisa ikhotha edlala kuyo yonke imisakazi kuye kube ingoma oyizwa noma ikuphi la uhamba khona iParis leyo kodwa ke nombango uyawubona ukuthi vele njengoba abalandeli bomculo nigqilazekile nje nigqilaziwe amaciko enu ngoba nigqilazwe amaciko enu ngoba kwanawo agqilazekile ukugqilazeka ukuthi ungafisi ukubona omunye umuntu ewina ufuna njalo kube uwena owina ngisho isidingo singekho ngoba le ngoma yeParis iyona okufanele ngabe ihlwisa unyaka nani iqiniso niyalazi ukuthi umjolo udlalephi nakuphi okudlula iParis ngenxa ukuthi uKhuzani unabalandeli abaningi umjolo usuzowina ngalokho kanti ingoma yokuhlanganisa unyaka yini enjani enjani vele into ebulela manje umculo ukuthi seyavotela ingoma yafaka kwi-top 10 bekuyingcono kuqala sizizwe seyifakiwe bese ke uyavotayo zifakwa abantu ingoma ingakho phela kwagcina kungene no show nje singabazi ngoba wayivotela wayifaka wayivotela futhi wawina akukhuphuli umculo ke lokho akukhuphuli nje umculo ke lokho uyabona ngale nkathi ijele lihlusa unyaka lashisa ke impela ijele lashisa impela ijele yabona ingoma ezayishisa lapho kwakuyijele no Big Zulu ethi sidle imali eningi angazi amageja angena kanjani ngoba ngangiqala ukwezwa kwi-top 10 mina amageja ngagcina kuthiwa ezophuma umthandeni esabhale kwi-status ukuthi kuzophuma amageja ngathi ngiyabona kwathiwa abantu abafaka amageja aba-SMS amageja kuphi ukuthi engenele kwi-top 10 engakazi adlala amageja nakho lokho ngiyagxoba ngenyawo ukuthi kwaku-wrong ukuthi kungena amageja engakazi adlala amageja ngenxa yokuthi naye umthandeni wenzani uvala ini uvala ijele elinjani ijele elitrendayo ngoba kwakufanele ngempela noma ngingezwana kodwa kuphushwe umaskandi yabo ngalowo nyaka nje uBig Zulu wayeshayele ethi sidle imali eningi futhi abanye babe nawo umuzi ukuthi hayi uBig Zulu engawuthatha lo nyaka ngoba wayetrenda uBig Zulu ngaleso sikhathi kodwa washawa ukuthi hayi ziyavota ezakukhuba kanti vele nejele lalingenhla ke lingayibekile ngaleso sikhathi lalingayibekile phansi ngaleso sikhathi so bafowethu uyabona lento le yokuthi siphushe ingoma kaQhawe lakho ngisho ukwazi kahle ukuthi ayikho kwi-standard ayimnandi ngoba kunabaculi abasakhula abafisayo nabo ukuthi bebe sezingeni loKhuzani bebe sezingeni lomthandeni but iproblem njengamanje abanayo support baningi ngaba abafana abancane abashaya ingoma ongathi mawuyilayela sithi hayi nayo ingoma kufanele ihluse unyaka last year nje kunengoma etrendile kalomfana lo uLimit last year akukho la ebingadlalwa khona leya ngoma but because abafana abancane they are underrated it's fine abanawo ama-supporter it's fine understand lokho bafowethu ingoma ehlukanisa unyaka ingoma emnandi ingoma edlalwayo ingoma engena kulo lonke uhlelo uma ulalele i-radio uhlelo nohlelo iyangena iyona ngoma ehlukanisa unyaka ke leyo but ngoba vele izwe selinje mhlawumbe ngithi nokhozi selunje ngoba kuney'ngoma evele ubone ukuthi ingene kanjani-ke le hhayi kuyofanele ngempela kwenziwe ngenye indlela ukuze lento ye-top 10 ngempela ibe nesasasa ngelinye ilanga ngoba uyabona ukuthi
sekudlalwa vele lo mdlalo ukuthi asifake nomaskandi ukuze kube namavoti ngoba uma uke wangafaka kumaskandi kwi-top 10 ngeke beze bevota abantu. Kuyaziwa ukuthi amabhinqa avotayo. Abantu bafethu kulonyaka befanele ngempela iParis iwuthatha unyaka. Noma ke lo mjoloke ungabamba number 2 kodwa bekufanele makuneqiniso iParis iwuthatha unyaka. Ngoba iyona ngoma evelele. Yena ngoma nje evelele. Yabo. Mina angicilazekile engqondweni, angazi ukuthi ngicilazwa iartist lami. Ngilithanda ngize ngigilazeke ngize ngakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Iartist lize likhipha ingoma, lize lintshele lithi SMSani ifake nengoma kwi-top 10 kusho lona lithi ifakweni kwi-top 10. Iya kwi-top 10 ngene ingoma eziwa abantu ukuthi mnandi asiphoqwa ngokuthi angene ingoma kwi-top 10.